inkabi yami. Maphalapha Mabashi. Ntidiswa igoli, ntitha amabhilidi. Awuwanti ukupla, uzodla ibhantshi, uwakiki ophaqa. Owayibona phetha uzumshishi ngampela wena. Yeso namatintana. Leli jezi leli, utshela umkhulu wakho mfana. Sejozile la, sejoso njengamanje into engifuna yodwa. Ngithana amafoni. Ngiphana amafoni. Ngithana amafoni wena. Ngikwa nje. Mana ke mfowethu. Lathi nesisuka ngakhona. Bebangazanga ke bashela ukuthi kanti la igoli ngenwa amafoni. Hayi mina mfowethu anginayo ifoni mfowethu. Ubona nje ifoni ugogo sayinqaba nogogo emathuneni lamafoni ova lawa amakhulu lawa. Hayi ifoni asinawo. Sinawo amafoni. Asinawo thina amafoni. Bona vele lethi mvene yenza yalula kakhulu ke manje. Yalula. Lasiba. Mobile phone le. Isibhamu leso namatintane. Hawu. Ngibona. Mobile phone lento. Sazobona ezinye iningi mase ngidownloadile ukuthi ngizengaphelelwa yidatha. Kuphelela yidatha. Sebenza nge-internet. Kuphela namadatha lesibhamu lesisakhona lesi. Kubula. Isithombeke lesi. I-technology yabanjani mfowethu? Sebevele nje basibonisa izithombe la emafonini basibamba inkunzi isibhamu phela lesi sipicture. Kusho ukuthi wena kahle kathi ubamba nge-technology. Angeke sayiphinda kabili matintane ngithe lethana amafoni. Ana, engconywana. Inengconywana. Hayi mfowethu angeke mfowethu ngiyakhala la mfowethu angeke. Uyabona lo chatho lo ngashiyo lo gogo ngangichatha ngalo ngisasengane lapha engigoqoza ngopolish ugogo. Angeke nje phela ngunika uchatho mfethu. Ungcono uthatha amafoni lawa no laptop abala ebhegini. Hayi mfowethu nothi uchatho mfowethu. Akodwa wena uyisilima wena. Mfowethu segoli la segoli lapha esikhona sidlo ice cream wo KFC uzophathwa inyongo njengamanje. Kade ukhwehlela lapha uphethwe ikholoni uzochatha ngani? Nika amafoni. Akodwa uyisilima. Lethi phone man. Naku that. Lethi. Ewe. Chaza. Hamba uyisilima mfana. Uyisilima. Sengaze kuhamba amafoni ushiya lekani lakho leli. Akodwa nkabi yami na uyazi ukuthi unokukhwehlela la uphathwe inyongo uzochatha ngani? Ifoni yakho uyachatha ngefoni. Nanti uchatho mfowethu. Hey kusakho lapha esiyakhona mfowethu uchatho lilo libalulekile. Ngoba kuya download uwele ku download ibham bese download into chatha sikhathe ngayiphone le. Ayi uyisilima. Mabashi. Uyisilima. Oh ma, oh. Wena nguzwile ukhwehlela uphethwe icorona angazochatha ngani wena? Angazochatha. Mele. Nguzwile uphethwe icorona wena. Uzochatha ngani? Sawubona. Uthi hayi. Cha. Inkabi yami. Yomuntu uphika ngingakamshela uthi hayi. Cha, isilungu lesasikhuluma lo muntu ngibuzwa wathi hayi. Wethu ngoba nje ngutshela le goli kuthiwa izintombi zangapha egoli uzibulisa ngemali. Njengoba nje umbona nje mengimbulisa athi bengithi sawubona athi hayi. Uchaza uthi hayi akafuni. Futhi akanqomanga. Asambe mfowethu. Sambe mfowethu ayinqomanga lento. Hayi mina uhayi. Hola wena. Aso. Hola wena. Jamina ngaba. Jamina ngaba phela kwasiwa thanga ngokufana. Okwayinatha izinto. Osuka ngedada. Awududlu madolo kanyoka ngithuke ngithuka uthatha nongena basket yangena emakethe ngithi qo mantombi ngapha inhlamba kanyoka uyabona nje sengizodweba nakho umuntu uyabona wajamba lo muntu usungo wami Chacha amapolo awusuka nini madoda chacha amapolo
direction, but I don't understand what he's saying. I don't understand. What are you saying? I speak English. You speak English? Yes. But I like what you're doing. Continue. You like? Yes, I like what you're doing. Ambulance, get help. You stop, stay true like this. No move. I'm coming back. Kwenzenjani? Nkabi yami. Awungisize mfowethu. Dictionary lapha ngushe lapha phansi kombhedo lapha gogo lapha emakhaya. Mekuthiwa dudlu. We-English uchaza ukuthini? Dudlu. Dudlu. Feti. Boom. Dudlu. Boom. I like you 1, 2. Lezi intombi zoko-private school, no-Chantel, no-Kish. Uyabona wena uyambona nje Hayi, mfowethu. yabuya-ke mfowethu. Angishisela impepho la, ngishisela impepho mfowethu. Ngiyoshalaka manje. Yeah. Me, a ring, promise, come back, I'm back. Look, boom, your mother sneeze. Yeah, I'm not swearing you, I'm swearing love. No basket, ShopRite, no basket. The market, when you go to ShopRite, picking, no basket in the market. Yeah, you can eat. No basket in the market, you can eat. Accept me. Because I'm tired. Your mother is swearing me, man. Too much. So accept me, please. I'm throwing a motor now. If you jump it, jump it. Step by step. If you jump it, you are mine. I jump this line. Asamina kaba banansi intombi Veka magama amathathu Phela nginsizwa isoka lamanyana You laughing? Yeah. I know the house. Hayibo, Nkabi yami. Nansi le nto. Isibambe inkunzi lapha ebholi nansi futhi. Uyena umchitha. Damn it, man. Simla. Buka la wena nginqi inkomo ngenqindi mina inkomo ngishinza ngereza ngibulala ngiyashaya mina. Yini nabamxhashi sanila futhi. Yehlisa ulaka. Azange ngisibuye futhi. Sifuna kaJobe. Size kaJobe, sifuna nje kaJobe. Manje sicela ama direction. Besengikhathela bofomjulile lapho. Kendi sokutile labo lawathi lapho. Yini namaqina. Go to right. Phinda to right. Ubuye futhi to right. Right, man. Uyangithinta. Mina ngiyakhatha ntwana yami mina ngikinga In my territory each and everybody call me Shagazu In my mind I have the power to kill Check the flow ngathi ngishayisa isinani Ngathi kunewele lapho elisidialectile ukuthi show right. Sibasiqedile right futhi sihlangana nawo. Noma mhlawumbe yinini enisheshayo. Nasidirector ngapha nahamba nge-shortcut. Nina wani ngamameli. Yeah? Baba, ngiyanibuza nje. Ngithi wani ngamameli nina nothi we? Yeah? Cabanga ukuthi mina ngizela la kuzodlala nini? Ngixolisa mfowethu. Ngixolisa. Wangakhuluma into wena. Baby, Nkabi yami ngisize. Ngathi sekunedamu. Hayibo, yini manje? Mfowethu. Hayibo, usumazi kanje bayazi ekhaya ukuthi la. Hayi mfowethu. Azi mfowethu ngithenje. Mesingena ngapha mfowethu la elokushini mfowethu.
Ngoba nenye nje inhlanhla enkulu kabi mfowethu. Hayibo. Sificombali noSne noPalisa lapha eKhawashi bedlala ngamanzi, bedlala odunudunu nathi mfowethu safika sangena sashawa eKhawashi kwathwekha mfowethu. Hayi mthithi, efika nje Goli. Hey mfowethu. Sokwapi nje ingane uyifikela nje Goli. Hey mfowethu. Uyangazi mfowethu ingane into zami mfowethu. Hayi bhoka baba hayi. Thola uphumule. Ngimanzi kanjani? Ladla ngane uSne mfowethu vele nje angithela ngamanzi ngathi awu come on baby. Do it. Hey mfowethu. Ingane mfowethu. Ngiyazidla ingane. Ngiyazidla. Babo man.